UMathathu kweze Magic Fingers Mbatha shuthi umlandeli maybe kaFalabo ngicabanga kanjalo anginasiqiniseko kodwa ufake isithombe sakhe right uthi lapha ku Facebook kunendaba lokhu itrend ake kulamalanga adlulile namanje satrenda kunendaba nje okihamba nje ikhulunywa size yavela ukuthi yini lezakalayo uyabika ke lapha ukuthi bantu bama social media nani bethimba lamaphephandaba ngisacela ukunidlulisela nawo umyalezo omfushane uma kuwukuthi lawo maphephandaba enu namapage enu akhulu uma nikhuluma ngegama lomunye umuntu kabi kuyolisiza ukuthi nibakhethe abantu engakhulisa ngabo amapage enu noma nidumise la maphephandaba enu lento enidumisa ngoDlubheke ingamampunge nje kuseyikho nje ukuthi icela isithunzi sikamnewethu phansi engabe bayilindleleni ngoba ngicabanga ukuthi nento elanithe akayenze wayenza wazochaza kulasho kaMbomvu ku TikTok ukuthi kungani engasondelani neziqongo zomaskanda akugcinanga lapho wamyalela ungubona ukuthi akenzeni ukuze eyobamsula ngamacala athwesa wona nebala wayo ubhuti balenza lonke ucwaningo okumnandi alikho nelodwa icala elafela bona wonke ayebeke wona ngoba wabuya futhi kuMbomvu wachaza ngangithi kuzodlula lezi ndaba esenizisabalelisile emaphephandabeni nakuma pages enu nizithatha ubani nobufazi bakho njengamanje sisemalungiselweni okuzwa umsebenzi kaDlubheke oka-2025 lokho enikwenzayo angeke kuwuphazamise lowo msebenzi ibeka kanjalo ke lensizwa ke ubani uMathathu Fingers Mbatha nami yiyo into ade ngiyibuza yona like ukuthi kunodaba lokuqhubeka lakhulunywa waye uDlubheka ko live ngoba nezinto echaza ama challenges abhekana nawo so izinto ezinjengalezi ziyaphoxa kakhulu and ziya disappoint not ukuthi mhlawumbe umuntu uthatha iside khona akucabangayo umuntu akekho akucabangayo kodwa ke la endimeni kezaqatha isizungu vele hleli khulunywa ngabantu bongekho ubufakazi kungenalo hlela abantu besukela kunabantu kubanjwe live whether ipolitiki ibhola umculi uinfluencer hleli nje kuba nesikhathi sokuthi lapha sekuyomosha ubani sekuyodixa ubani kuneyingane lapha ezisesencane ukuthi zidumile ko Facebook uthola ukuthi abantu abadala lapha emagroupini kuliwa nazo awazi kwenze njani siyathukwa sekuyakhulunywa lokhu nalokhu kunabafowethu lapho uthotho King Zoso awazi kwenza sebeyamhlanganyela sekukhulunywa ngaye bayamdelela bamgudla kuningi izinto ezenzekalayo la endimeni so into le esisiyibuka isikhathi eside yenzeka vele ke izinto engenabo ubufakazi sijwayele ukuyikhuluma singabantu siyathanda futhi ukufakaza izinto esingazazi la kuma comment yena futhi uMathathu kweze Magic Fingers Mbatha uthi uDlubheke uyibrand enkulu kabi musani kudicilela phansi isithunzi sakhe ngamanga beqhamuke omhlelesha Mkhize bethi nozakwenu la benicula nabo nibabheke nabo abaqede kulunga njalo la benithi nibathembile kakhulu ukhulekana lapha namxhashela ngobani Msengi uthi ngawubuko live ekhuluma noMbomvu uDlubheke wayichaza uyibeka njengoba uyibeka uMagaya icela lapha uthi abalandeli bamanje sebenenkinga yokuthanda izindaba zabantu sebekhohliwe ingoma seko mama ulwazi halalisana uthi kuyoba ngcono uma ukuthi iqhawe linankinga lapho elikhona uDlubheke ngoba into mayishiwa abantu abaningi esigudleni ugcina ungabe usazi ukuthi ikuphi okurong ikuphi okuright wathi futhi uthi pheqa uyabheka lapha nosilungelo slow poison baba Dubai Mvelase uthi kaze wayedleni ngabani ufokana nondina ngibona lenkulumo isabalala ngibe nemibuzo ngasiphendula semthayo ukuthi ngoba ngangiulalele ulive wakhe noMbomvu okusho ukuthi abantu abasaqhubha ukudicelela phansi isithunzi sakhe okuyinto enyanyisayo leyo engithemba ukuthi nobani angeke ayithande kwakuba ibhlungu lento unjabulo Bhulo uthi mina ngizwe ezivuthayo eMaputo Land ipage lelibika nje indaba ezizakalayo ke lelo
uMhlonishwa Mkhize ingani bamphikisa uMkhwanazi mayethi umbhedo lamaphepha. So uqhubeke kube kuningi laphayana abantu bekhomenta-ke under i-post yakhe-ke umfowethu laphana ngiyacabanga ukuthi umfowethu uMathashi weze Magic Fingers Mbatha. Bafowethu ngane zakwethu ubunye abube ubunye asingabulahla asibe munye aso sonke isikhathi. Singagcini lento le esiyenza kwamanye amaqhawe esiwaziyo lapha komaskandi. Silokhu siqhubeka nayo sehla nayo siqhubeka nayo lento yokugcina siwumkhokha ngendlela embi. Sekunakho ukuthi kusukela abasakazi kusukela abantu abathize bengenze lutho bethukwe kusukela abantu abangama-manager babaculi kuningi abashaya obhasikidi kwehla nje ngolayini. Asazi ukuthi izinto ezikanje zizophelelaphi kodwa-ke lezi nsizwa iyakhuza-ke ngoba iyachaza kabanzi ukuthi kwakhulunywa iyadlula lento futhi lento elokhu ibhebhethekisa ayenzakalanga. So into elindelekile umsebenzi omusha kaDlubheke ziyajabulisa lezo ndaba lezo-ke umsebenzi omusha kaMfukwa Nondindwa iminister yomaskandi uyishaya ngempela-ke ingoma laphana-ke uDlubheke angeke mhlawumbe umdleleke lokho une-talent elisimangaliso unesikhathi eside esendibeni yamaskandi boma 2009 already wayesecula. Abanye abaculi abashaya i-gold plug ngaleso sikhathi leso ayisabala ko-25,000 if ngicabanga ama-CDs because okusadayiswa ngama-CDs ethi siqhathwe enquthu ngiyathemba iyona if kungayona-ke futhi-ke enye ama-album akwenza lokho. Wacula futhi esafunda isikole noma engasiqeda engakasiqedi isikole kodwa wacula yena lapho around that time. So u-talented, very very talented. Izinto enjengalezi asifuna ukuyibona azinasidingo sifuna nje abantu beshaya ingoma sifuna ukubabona benza kahle endimeni yoku-streama yonke into sikhulume ngabo ama-achievement abazowenza izinto nje ezizokhulisa umaskandi ngoba phela uDlubheke abaculi ngampela seziningi izinto abhekane nazo nezimpi aseyilwile empilweni ziningi kakhulu. Angazi ukuthi abanye abantu bangabhekana yini nalezi nkinga uDlubheke asabhekane nazo. Angeke ngithi yena ngimkhulumele kodwa ngiyacabanga ukuthi ama-challenges asemaningi nabaculi abathize nabantu nje abathize nje jikelele empilweni babe nazo iy'nselelo kodwa zinzima kakhulu ezabanye abafowethu. Kodwa-ke siyakhula-ke ngazo-ke iy'nselelo uNkulunkulu ayeke asinike okungaphezu kwamandla ethu ney'dalo zethu angeke futhi zisishiye zisilahle kanjalo kodwa izosinika amandla ukuthi silwe usuku nosuku sikwazi ukuthi sibone olunye usuku kuyokhuliswa iy'ngane nibe ama-husband aqotho kumakhosikazi enu kubashana benu so that amakhaya azovuka angafi kodwa-ke afa kabi-ke afa ngo-social media nangokuthiwa kwabantu kubhebhethekiswa iy'ndaba ezingezinhle nezingemnandi. Kodwa-ke sibamba lapho-ke ividiyo-ke siyiNdlovu Fire Security TV sizobona ngokuzayo. Nisale kahle.